amadala ngalelo langa uhloko nomzwangweni yathi ke nina ngoba nisekufika kwaNdungu hambani niyokhonza kwaMandlakazi niyodla ukudla mina namhla sengizisa okugcina akhala amakhehla ngoba angesanamandla okusuka lapha lishona kuthi kusa abe kwaNdungu azesula inyembezi nobafulathelana nenkosi bengasazi noma bayigcina ingane yenkosi ingakazali umntwana ngalowo nyaka u1888 kuba yake yafika yasala kwaMandlakazi abasikhulumi lutho ngengonyama umqalajubu Solomon ngabasikhulumi lutho umntwana umshiyeni kaDinizwa ngabasikhulumi lutho umntwana uMagogo wayesekuba khona waba khona ngoba inkosi yazohlala lapha kwathi ke make sebeyinqobile impi kwaNduni bathi ke wo namhla sesiqedile umbamba sesinqobile sesimnqobile umntwana waMandlakazi sesikubekile usuyinkosi usiyozala abantu ngempela ke kwathi ke noma mangisi esemthatha esezise kuwe sembopha kodwa wayengasena ndaba ngoba wayeselifezile izwi likayise eyathi ngonyama emzala inkosi icetshwayo mamonga uSuthu mahelana sondini Dinuzulu ngithi kuwe noma sengaba amathamba amhlophe ungayeki ukuhlasela umntwana ngoMandlakazi wathi ngiyawuba nawe noma sengaba senhlabathini wayefeza lelo swi elalishwo nguyise ngakho ke masilapha sikhe endaweni yokudlala nje noma uba nathi kuyadlalwa ocabanga lokho mase subala amahubo simemeza lamakhosi kulolu suku kulenkundla ayikho inkosi uDinizwe impi ayiphakela ekhaya yonke impi ayiphakela la ingakho kuthiwa umahloma ehlathini njengohlala ingakho kuthiwa umuzi bophuma ehlathini bolabalabela umkhipho embila ehlathini kweceza kulale yena esithotsheni mhlaka ingonyama isingimemezela uba induna emva kababa yangimemezela ikhona la ngakho ke mangamanyezelwa kule ndawo ngicabanga ukuthi angashintsha le ndawo ibe ngeyakhe mhlawumbe kuba kuthiwa ingonyama ihambisa ithe Mdletshe cha le ndawo usuya kuyibheka nosibani bani kodwa nje ubize yakhothama ngiyakazi isho ukuthi khona engiyo reporter kuye kule ndawo akakabikho yokuthi khona enga reporter kuye